iziguli eziningi, ikakhulukazi izingane ezincane, ziza nokulimala okungacacile noma okuncane, kodwa okuvuvukala okungazelelwe emadolweni. Ukopha kakhulu kungazelelwe ngesikhathi bexubha amazinyo, ngaphandle kwesizathu esaziwayo. Ngaleso sikhathi, senza izivivinyo ezibizwa ngokuthi iphrofayili yokuhlangana kwegazi ehlanganisa isivivinyo esibizwa ngokuthi i-APTT nesinye isivivinyo esibizwa ngokuthi isikhathi se-prothrombin. Ngokusekelwe kule mibiko basinika umkhondo. Uma kukhona ukwanda ekuhlanganyeleni kwegazi, noma yikuphi ukuphazamiseka ezingeni lezici zokuhlangana kwegazi. Futhi kulokhu, sigcina sesifaka lezi zici zokuhlangana kwegazi futhi siqinisekisa ukuthi noma nini lapho kunethuba lokopha okwengeziwe njengokuhlela kwenqubo enkulu. Sinikeza lezi zici zokuhlangana kwegazi ukuvimbela ukopha,